Nina mankashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke khona-ke eNingizimu Afrika. Sibingelele i-Black Live TV, igama lohlelo-ke iy'mpande zama-Afrika. Igama lami uKings Chaka. Ngolapha kaluqa angithembeke ukuthi abantu bayaqhubeka baya-like, baya-subscribe, bayayikhomitha nje, bayajoyina umndeni okhulu usuku nosuku. Kumnandi-ke makunjalo. Asingene kodabeni namhlanje, niyazi-ke ukuthi make ngaqhamuka kukhona umlapho wendabuko esize nayo. Sekukhona okuthile asuke efike ngakho ezoxoxa ngakho la. Namhlanje sitheka sishintshe nje sizwe ukuthi abantu bathini bona uma beyikhulumela ngomsebenzi wakhe uBaba Gasa. Nkosi yami, asibingelele. Hawu, siyabingelela kubabukeli beBlack Live TV lapho befinyelela khona. Ninjani kodwa empilweni? Hayi, siyaphila khehla lami. Hayi, ngithemba ukuthi namhlanje ngeke kubaleke ngoba phela abanye bakha phansi mase salanda abantu sabeka la. Sitheka silanda abantu namhlanje sizokhuluma bukhoma sizwe ukuthi ithini into yakho. Thokoza khehla, hayi besingeke sibaleke khehla lami. Masuke sesibizwe yinini. So sengekho lesingabalekela khona njengoba ngisukile nje nasesigodlweni. Ngathi hayi angeke ngiphuthume ngala ngoba senilishayile ucingo. Ukuthi mangabe kunamacala ekumele ngiwacule ngizowavuma izwe libuke. Ngoba ngigiva lapha kwi-comment. Hayi abadlali kodwa kusuke sekhona nanezitha. Yabona kukhona obona ukuthi hayi sekuyisitha sami lesi. Akubiza nangegama lesikole. Ubothi hayi isitha sami ulazelaphi igama lami lesikole. Awukwazi ukubiza ngegama lesikole uthi awulashwa yini. Yabona lo izitha zikhona ziningi ezinye ezenyanga. Yabo engabanga ilutho nazo. Yabo. Ikhona nje competition la enyangeni. Ikhona kakhulu umsakazi. Kodwa ukulwe nabantu ongalwi na. Yabo. Ngoba phela wonke umuntu ukhaya ngendlela yakhe. Yabo. Nala afundiswe khona impande. Usuke efundiswe kwenye indawo, yabona ukuthi kuphela into eyinkinga abafuni ukuthi kuhlangane uthothi kunceliswana ulwazi. Yabona kakhulukazi umsakazi enyanga eziningi ziba nomona kakhulu. Yabona lo. Asifuni omunye umuntu menza kahle. Okay, Baba Gasa, namhlanje ngoba akukho kakhulu ngathi kodwa ngabantu asuke befinde obumbono babeduze kwakho kukhona udaba athe ufisa ukulikhuluma. Asithi cha, ake sishintshe inhlelo namhlanje simlande nje bukhoma ezokhuluma la nawe ukhona. Sizwe nababukeli bekhona sizwe ukuthi ngabe uthini. Baba, asibingelele. Yebo njani baba? Niyaphila kodwa? Hayi siyaphila. Hayi, sihlezi bengijethisa abantu ukuthi ngidalela amagama abantu. Ngicela ungalidalule lakho. Siliyeke kanje njengoba linjalo. Awusichazele baba ngoze ngakho nangu Baba Gasa ngicabanga ukuthi awuthuki uma umbono yamazi nike nahlangana. Kungani ubabela? Angimazi impela andwangisiza kakhulu ngoba kwami belingekho uzinzo. Yabo unkosikazi ubesebenza enkampanini, mina ngenza umsebenzi wasekhaya ngenza amasimo ekhaya. Ngoba indlela bese kubheda ngayo nasemasimini ezinye ilokhuza ezinye iy'thelo zami beyibuye zona zize zonakala ngize ngigcine sengiphisana ngazo. Oh yeah. Yabo so wangincenza indlebe omunye wathi hayi ukhona ubaba ekuthiwa uBaba Gasa la. Ngoba kusho ekhaya impela ekumama bayi bekungasekuhle impela. Bese ngibona selethwa ezinye imoto ethi abangani bakhe ngizothini ngoba ngihlala la. Yabo kodwa kwangisiza uBaba Gasa wangisiza ngesibambelela hayi likhona ushintsho manje ngokubuka kwami. Mhlawumbe baba mangahle uchaze nje unabela umuntu obukayo lapha ekhaya ngoba akazi mawuthi belungekho uzinzo ukhuluma ngani bekwenzakalani uyibale nje zonke izinto ngawani sizwe ucace nje. Hey bekuxakile ngempela ngoba imali bengahlali. Noma ngabe ngiyayithola ke yona le yamaveji bengahlali beyimane nje ihambe quick ngingayazi nokuthi ngiyenzeni. Uma ngeke ngangena esitolo nje ngiphethe 1000 kumele ke mhlawumbe ngathenga noma into eka 200 angisayiboni lenye ukuthi yenzekani. Yabo. Yeah. So ke nokuthi unkosikazi hayi besingasahloniphani bese ngibona naye shoot bese kuyikona lo ukuthi ingoba ngisekhaya phela ngisebenza ngento yala kodwa ke ngosizo lakho uBaba Gasa hayi ngiyalibona ushintsho mina ngoba nama supermarket akhona sekafaka ama-order lapha yabo green paper yabo omakabishi yangiba supply. Oh ngamafupho uyayilimela nje umuntu olimayo uthatha lezi ithelo lezi bese ke izitolo ezinkulu ke ziza izothenga kuwe njengoba ushushu seqalile manje zidonseka amehlo. Yebo hayi ngiyayilimela impela wafika wangisiza kuba uBaba Gasa ngeyibunga ezimbalwa ukuthi ngilonge ibambelela ukuthi ngikwazi ukulokhuza na ukuthi ngikwazi ukugcina into zami zi right ngoba nawo unkosikazi wangisiza ngesibambelela sengibona ukuthi useyamuka manje. Wayecheat hayi ngingazi noma kwakuyikona noma shuthi yabo kwakuyi stress kodwa ngiyasola ukuthi kwakuyena impela.
wayesekuqalile ngoba methanda wayekangabuyi. Okay. Wayekangabuyi kusho ekhaya kwesinye isikhathi. Okay, njengoba nizwa-ke abantu beyikhulumela sibakhulumeni silalande nje ngoba sifuna ukuthi bayikhulumele bona. Kodwa-ke sizwe kuye uBaba Gasa mhlambe asilandise kabanzi ngalolu daba. Baba Gasa, le nsizwa uyayazi? Thokoza khehla lami. Le nsizwa ngiyayazi le nsizwa. Ngilwise kakhulu izimpi. Okokuqala nje yafika yakhala ngako umsebenzi lo webhizinisi. Yeah. Nanokuthi ikhaya libe weak. Lingahlonipheki. Kodwa ikhaya ke like limiswe unkosikazi. Manje unkosikazi mayengasenzi kahle uthothi ulethwa imoto omakhelwane bayabuka noma bengeke bamtshele. Le nsizwa yakhala kakhulu yazi kwamsebenzi lo iwenzayo. Ukudayisa sizibona ingendoda yalutho endlini. Ngoba manje abantu laba baselokhuzeni baseyitolo ezinkulu emamakethe bebengakwazi ukuthi bathathe i-order mefakile isicelo ukuthi udayisa into ekanje uphethe into ekanje uphethe into ezikanje. Sase siyakwazi ukuthi simsizeke la ngaba kuGasa. Okokuqala samsiza kubona ukuthi simvulele inhlanhla sibe sesayiphakamisa. Sibe sesimnikeza namabaso azowashisa ukuthi akwazi ukuthi adose namandiya mangabe ukuthi kuhambile uyocela izicelo zakhe le akwazi ukuthi asizakale mefakile kulamandiya lawa ama-supermarket. Hayi nangempela ngamsiza lapho kwakwazi ukuthi kuvuleke kwathi usecela ukuthi ngimsize kumakoti-ke manje. Umakoti samnikeza isibambelelo sase siqede siyamvala ukuthi ngabukhona indoda aphinda alalele ngaphandle kwakhe. Basivala umakoti-ke kusetshenziswa iy'nduku ezahlukene sisebenzisa izilwane nezilwane ezahlukene. Sike sithola imfinyozi bayazi abantu basemakhaya imfinyozi lehamba kanje. Sithola imfinyozi sizothola ilokhuzana imbuna. Mase sithola umnyundu uthela amanzi phansi kanti kathi umba ungakaphumi wonke uqhephule nje ikhanda udose kanje kanti uqhamuka phansi ube sewudosa kanje awuqhephula. Uthi-ke nalomo uthe kuthiwa imbuna impande zawo. Namanye amakhubalo okhehlala amahlukene. Mase kuzoba khona izilwane ezinye esizifakayo isilwane ehlezi sihamba ngaphakathi endlini. Yabona umsakazi abantu bakhuluma inkinga abantu bala eThekwini bathe kwangena lesilwane lesi emanzini ngiyayisho nje hayi ukuthi sengithwasisa abantu abaningi. Wathi bekwangena lesilwane khona lesilwane ngathi sigcilikishe sihamba endlini. Bathi mekusangena la ekudleni hayi umuntu uyahamba emhlabeni. Yabona mongabe ubamba unkosikazi ukuthi ufuna ahlale endlini. Kodwa leyo nto ngiyale ngihlale phansi nawe ukuthi mase sesimenze njalo so usebenzise leyo nto leso sikunikeze yona. Ungabe nawe usenze ukubheda angakubamba osephutheni ngoba ngazi lengisa ngesukuzilengisa. So umkhulu esehlupheke kakhulu esengichazele kakhulu ukukhathazeka kwakhe ngase ngizwelana futhi naye. Yabo mawukuthaka lozonto kutholakala naloso silwane sicade sishiswe. Yabona ngoba into ehlezi la endlini kube sekufakwa novuke siyavuswa-ke lento. So yakhandwa-ke ngayo-ke soyayigcoba nale ndukwini mase uhlangana nomuntu wakhe ugcobe nala sifubeni. Amanhlanga lapha lami thinthaqa ngisho nendoda efikayo ethi izolala na hayi alivuke. Noma ngabe kuthi usebenzise muphi umuthi ngathi ngiyabonga ngeke lize livuke mase kungasathindiki nje alisathindiki. Mase kuunkosikazi khehla lami sisuke sesisho ukuthi njengamanje akusakuba khona umuntu ophinda alalele. So ikhehla-ke lijabulile lapho lakwazi ukubona umakoti ebuye selithanda kakhulu ngoba uyisibambelelo ukwazi ukungena ngaphakathi akuyona into ayidlayo uzwe kuthiwa umuntu hayi usebe nesifuba ngoba wadla into eronke sikhanda lento ukwazi ukuthi uyigcobe kube soyigcoba nala ngaphezulu la mase uyohlangana naye mozohlangana naye mawukuthi uzofika mhlawumbe ngabo-3 umuntu ofikayo ugeza ngabo-3 wena uyigcobise ngabo-3 ngo-6 ntambama mebuye babe emsebenzini usebuya vele lento ikuwena iphila kuwena egazini. Yabo sase siyabuya lapha ikhehla sase siyalithatha sakwazi ukuthi sekoliqinisela ngoba sathi mesichecka sathola ukuthi kwalapha kubo kunabantu abaphehla amanzi amnyama. Ngase ngimnikeza enye induku ngaqala saklina igceke sabethela ngase ngimnikeza enye induku. Khona enye induku umsakazi la inkinga yokuvala amanzi amnyama ukuthi kusuka manje sithi amanzi amnyama wangaphinda angene la ekhaya awadlule ube sowuvala umnyango sowushisa lapha ngaphandle uvalile emnyango. Lo muntu lo ophehla amanzi amnyama awuba nenkinga khehla lami ngicathi umkhulu usawubachazela ukuthi umuntu ekwakuyena obeganga ibuyela kuye ukuthi kwenzekeni enganeni zakhe sibhedelwa izinto ngoba phela mawuphehla amanzi amnyama ukuwaphehla ujethi waqondisele kanti nala kwena azokushaya azobuyeze ngapha azobuyeze la enganeni ingane ukone zingena utshwaleni zingena kogwayi zingena kuyona yonke into le engalungile indaba uthema waphehla nowakhomba le
wangabe usabuya ukwazi ukuthi uziqinise ngawe ingane ngoba phela usuke wenza ubuthakathi awukwazi ukuzitshela ingane ukuthi hayi njengoba ngiphehla kanje kumele kube khona umuthi wawo amanzi amnyama ozowuthatha mase qeda uthi ageze ingane ziphalaze ngawo angisho ukuthi ngibafundisa ukuthakathi lezo zisuke ziqondene nawe yabo athi manje mawuthehla amanzi amnyama kumele kungene ogwayi la kumele kungene iji yabo utshwala ufake lapha phakathi hayi ngoba usuke ubulimaza lesibongo lesi ukuthi bonke abantu babe zidakwa yabo basi nemali iyafakwa la ukuthi nisebenzise imali iziphele iphelele ezandleni imali yabona lonto awukwazi ukuthi kube khona inqubekela phambili lapho kunomuntu owenza leyo nto ekhaya inkinga ke ebone bashaya ke labasemakhaya benza lonto na benganeni zabo kwenzeka lo ngoba manje abebesawaqondisa ngoba phela masuwaphehlileka amanzi amnyama wena ingane zakho ukuze zingachaphakelwa ilento ngoba phela ezala ekhaya kube soziqinisa ngayo induku zawo masuqedwe uzigeza ngawo zikwazi ukuthi nazo zibe into eyodwa la zikwazi ukuthi into zakho kube khona inqubekela phambili mase uyakhuphula kancane amanzi amnyama lawo uede ezinye induku wona so yaphehla ke sobiza wonke amagama la labo ufuna ukubabhedisela ngezinto kwabuya kwayilokhu kwelokhuzana ke lokho engangomvulela ngayo inhlanhla ke umsebenzi wakhe umsebenzi wakhe hayi sasebenzisa ilokhuzana kunamakhupha lahlukene iqhwakela kuzobe ithetha yabona kubo onhliziyo enkulu oluku bayabaza abantu zonduku lezo kubo oncinci induku zokuthi mangabe abantu bekubheka nala usuke ufuna khona umsebenzi bakwazi ukuthi bakubheke bakuthande yabo ithetha ile mpande bayazi abantu abaningi ile mpande ekuthiwa umfazi othethayo uyabona lona okuwukuthi noma ngabe kuthiwa usebenzisa usenkampanini mangabe kuwukuthi indiya liyakufica imanager kufica usebenzela ubhizi ngale alikufuneli lonto liyakuthethisa likubuza ukuthi ufunani lapho ubuye uze ngala likufunela njalo indawo eright angithi yonke lento into ephila kuwena egazini yabo iqhwakela lenza ukuthi yonke into iphakamo yenzayo isebenza entweni ezikanjalo so ikhehla lami ngeke ngathuka malingi makuthiwa kunabantu abala yabo ngathi hayi ngazi ngothetha liphi icala siyawaziba nathi kwesesikhathi kodwa kokunye sibuye sibone ukuthi hayi manje sekufike wanqinqetha simlando umuntu eze la ezoyikhulumela asiza ukuthi namhla siqonga isibili zathi asikulande face to face abela sithi mhlawumbe awuqhamuka uzopoka athi nangu hayi nambe ngilindele ukuthi hayi le ndoda akushuthi ayizongikhalela ayikho nami into esengizoyenza ngizosehlisa ngaleyo ndlela ngitshetha qhutshekwe nokusebenza kodwa kuyangijabulisa ngoba kwangomela phela esigodleni wafike exhugela yabona lona abantu bakubafaka imali ukuthi abanye ufaka imali akasho ukuthi iphuma phi ngathiwa ngemali singena ngiyathuka manje manje ukuthi hayi ayikade ifakwe mina ngalindlela ukuthi hayi mhlawumbe kusazofuna umuntu athi hayi ngicela ungiphosele into ezikanje hayi kanti ikhehla isiqondisile yonke baba mhlawumbe elakho lokugcina uyibongela kuba Bugasa amazwi akho nje athini kuya after wonke lo msebenzi ngoba uyasho ukuthi njengamanje noma ungakafiki la ufuna ukufika khona kodwa imehlo kukhona Angiphakamisa ukubonga kakhulu ngoba ukuba shuthi angikaze ngilokhuze ngimthole lo muntu wayengiyalelena ngabe namanje mhlawumbe ngabe impilo yami iwest manje abese ngihlala kushe emgaqweni indlela besekwenza so ngiphakamisa ukubonga kakhulu engathi isandla saGasi lula akwazi nokusiza abanye futhi okay Bugasa mhlawumbe ke okunye abantu abafisa ukwazi lapho suyiveze izinto zontathu lekelele ngazo baba omunye uyayibuza ukuthi mina ke mangifuna ukuya kwaBugasa ngiyidinga lezi zinto mhlawumbe ngingayithola ni yini into okufanele ngibe ready ngayo ngiyazi ukuthi uBugasa uhambisana nalokho akahambisana nalokho noma lezi zinto ungayisebenzisayo ihambisana nalokho ayihambisana nalokho khehla lami mawuza kwaBugasa angifuni ukuthi ngithi kukhona okunemgomo eminye imigomo kumele ngitshele sofikile kuya ngawo ukuthi ufunane like abantu abaningi bahlezi befuna ukuvulelwa inhlanhla abantu abasobe behlushwa izinto amalumba abantu abasobe bemenyiswa izinto yabona lonto umuntu osomenyiswa into siyamlahlisa leyo nto mangabe isipokwe mangabe ilokhuzana siyamlahlisa kona isipokwe siyesamselane ke nesilwane emsakazi ngoba isipokwe suwe sihlanganiswe ngenhlabathi zamathuna kwafana namafutha omantindane yasiyavuswa lento yasishawa kuwena bayishawa kuwena kube kusasebenza kahle kuwena emzimbeni abantu abasobe begadile noma ingilozi noma isithunywa sowe sigadile omunye ukathi kade ephupho uthotha amaphupho bewabona athi usethi uyabona akasaboni sekukhathekile amaphupho sekuthenya indaba lento ithema iphoswa kuyena yasiphosa ukuthi ifakelwana ukuthi ayizohlipha izinto zakhe yasiyajika ke lento le masikuyena emzimbeni yasijika seyilwa lempi nelokhuzana
isithunywa sakhe sesivimba lento ukuthi ingezi kalendlela kade ifakwe ngayo. Oh yeah. Ingakho uthi umuntu noma esephupha amaphupha akasawaboni. Into zakhe azisahlangani. Imali iphelele ezandleni. Emsebenzini uba nenkinga. Umuntu othi unenkinga nje ujikelwa abantu bonke. Yayibona lonto. Yinto esuke yenziwa umuntu wayikhanda. Wayeseyiphonsa kena. Abanye ke abantu abaningi engeke ngibatshela abanye besifazana abasebasha. Bake bajikiswa ukuthi izinto wekade nomuntu aphila naye. Mekade nomuntu aphila naye, lo muntu base beyaxabana bahlukana noma benzelana izinto. Bachishelana egcineni. Uthothi usezama lo muntu wesilisa ukumphonsa ukuthi ambuyise ngezizwe. Sakwazi khona into kanje izizwe amabutho into eyodwa leyo. Yayibona. Buya ngokuthi wena wasebenzisa kanjani. Yabo. So mengabe iphonsa leyo nto. Mayifika kuwena mayifika uthothi isidalo esikwena siwani naye sizofese siyiblock lento ukuthi ingangeni kuwena iyenze lento ukuthi imthathe imlethe lapha. Seyifika seyiba yilumba emzimbeni. Uyabona lo sikudalela izichitho sikudalela into eziningi sikudalela inkulumo into zakho seziyahliphelika isihlipha izinto zakho. Uyabona into kanjalo le. So umuntu besuke efikile lapha kaBabugasa siyakwazi uqala simcheck siqale simhlole. Omunye okathi hayi ngifune kwakuhlola inkinga yami iso ngihlezi ngiphupha ngilele ngihlezi ngiphupha nganje base ngiyatshela ukuthi khehla lami ukuze siqale lento sizoqala la semathuneni ngifike ngikulahlisa ngekukho emhlophe siqede sinikele emathuneni sasho unabo abantu esibalethile la. Uyabona lonto mase kulahlisa lapho ugezela unyathelile lenkukhu siyanikela la kulo muntu umnikazi walethunga. Yabo umnikazi walethunga sesiyabuya sesiye emfuleni sesifike siphatha isibuko siphatha into ngemnyama nakhona sesiyasha emfuleni solahla sesolahla utikoloshe. Yabo mhlambe kuyenzeka ukuthi lento yangena kuwena nangephupho unento esukila ngaphakathi ikhuphuka. Yabo ilokhu ikhuphuka isidle so sesifika sikuphalazisela nasemlilweni emfuleni phalazo cisha umlilo sigeza kwasakufihla lapho ehlathini sesiyabuya kuyima uvulela inhlanhla yakho ke manje kuzokwazi ukuthi sekuqashuka lamaphupha seyabuya. Yabo soyabona nawe umoya soyambuleleka soyabona ukuthi hayi ke nazi into zami lapha esihamba khona ngoba lemithi isuke ifakwe ilokhuzana undlela zimhlophe yazofaka umhlamba amanzi yazofaka ilokhuzana yafaka ovuma. Yabo imithi emhlophe leyo kwenza ukuthi kuphakame inhlanhla yakho wazalwa nayo. Yabo kwafaka ikhokhelo. Yabo kwenzela ukuthi lento le ikwazi ukuthi imali ize kuwena kuqonde. Yabo izinto ezikanjalo zokuvula nje ukuthi siphakamise inhlanhla bese uyaqinisa bese ushaya ngengcabe ezishiselwa imali yonke into lapho khehla lami ngiyatshela iyaqonda ubuyiqondile ngale kokuthi usuze wathatha into zamandla usuze wathwana izinto nje ziphakame ubothi impilo ke sengiphila impilo engcono ebalance. Ngamafuphi uyakwazi ukuphakama uma uzoqala noma ulungisa lezi zinto ezichazayo. Awuphakami kuphela ngesigubhu nanokunye. Awuphakami kuphela khehla lami ngesigubhu. Kunomuntu othothi unenhlanhla azalwa nayo. Uyabona ukuthi kuphela utheme ehambe endleleni wagcina into zakhe ethi uyazilungisa omunye uthothi wazalwe emphethe kade wayezama ukulungisa indaba engoba uthothi into encane eshoda kuyena ufuna ukuthintelwa lapha nalapha izinto zakhe zibe seziyamiswa ziyaphakama seziyaqonda izinto ziyakwazi ukuza kalula ngoba omunye uthothi wembethwa abantu abadala so kube laqondise zonke lezi zinto lezi. Yabo into zakhe mase seziphakeme kube ngathi uthwele kade hayi yingoba weswela umuntu ekade ezokwazi ukuthi amlungisele ngendlela eyiyona. Akubona bonke abantu mabefikile ubathatha ubagese emva kwendle abantu abaningi khehla lami badinga amanzi. Yabo ukuze khona kuzokwazi ukujabula lengilosi leyamanzi ngoba abanye abantu bahamba nedlozi lamanzi bahamba nomndawo abantu abaningi. Yabona abanye bahlezi bephupha amanzi usuku nosuku. Yayibona lona so wena momthatha umgezisela la emva kwendlu akukho okuzokwazi ukuthi kunyakaze ngisho ngazifaka ingcabe egazini nokunaloko kuyovaleka zonke into zakhe ngoba ubageza ngaziphi impande ubageza ngempande ezibuvu. Kanti sekudingakala umuthi omhlophe lapho uthi ubageza ngomuthi omhlophe. Yabona ke ukuthi kungani sibuye sihambe simlanda umlapho wendabuko sizochaza into enjengalezi ngoba mawusofonela mina njengosichaka nganza ukuthi sengazi lutho sokudlala ngami nje kufana lento ukuthi mangabe mhlawumbe kukhona usizo lidingayo kuBabugasa bese ubuza mina ukuthi iprice malini nganza ukuthi angazi lutho. Okwesibili uphinde futhi nivumelane ngeprice bese uza kimi uzothi iprice enkulu cha ake ngigeza lokho angenelele indabeni ezimali nikhethelana zona ninqobelana zona nobaba nje umbonela abakhethelana bodwa banqomelana bodwa baqede so kubalulekile ukuthi ukhulume naye niqede njengoba echaza nathi uyathi uchaza nachazi mina ngabe kuthiwa phela ngomkhulu osichaka sibonga kakhulu ke nganza ukuthi nisalalela sivaleke Babugasa
abantu mabekudinga bakuthola kuphi kanjani, usebenza ngaziphi insuku? Siyathokoza khehla lami. Ubaba uGazi utholakala eThekwini endaweni yaseMlazi. Ngikhona mina zonke insuku kodwa uyafona mawuza ngoba kuyenzeka ukuthi othi ngihambile ngofuna izinto zabantu, izinto zokuphilisa abantu, nabantu abasuke benenkinga abasuke befuna ukuthula izinto ezisemzimbeni, uyabona lona. Inyanga ayihlali ndawonye, kumele ibuye iyogaya nabanye abanolwazi oluthanda ukuba ngaphezulu ngoba kuyanceliswana la ebunyangeni, uyabona. Amakhono ongenako uyakwazi ukuthi uye kozama lokho osukungenwakho ukuze kukwazi ukuthi kuphila abantu baye phambili. Mina ngatholakala eThekwini endaweni yaseMlazi. Mangabe ufika eDurban Station kunemoto ezisuke zithutha abantu zibaletha la esigodlweni. Abasuke behle airport bayazi abantu. Ziyakwazi ukuthi zifike zibathathe lapho. Kodwa uyasho mawuzo usho kusanosuku. Awuvani usuke uthi mkhulu sengila eDurban Station. Asikwazi ukusebenza into kanjalo ngoba siqalile ukuthi bangaka abantu ekumele sibasebenze. Uyayibona lonto khahla lami. Ngiyathola kusho sokukusho uyasho nanokuthi uzokwenzani so lizoprepareelwa leyo. Yeah, kuze ngazi ukuthi ngithanda ukusebenza into eqondile. Hayi ukuthi sekuyafikwa namhlanje sengifika sengenza noma yini, uyabona lona. Ngoba kumele ngazi ukuthi okay, makuthi ngizolapha umuntu osuke ehanjwa into egula enelumbu. Ngiyazi lo muntu ngizodila naye isikhathi esingaka. Nazi induku esengizibekile zakhe. Bangaka abantu abanenkinga kanje. Bangaka abantu ngoba abanye awuthola bazophakama ngibabeke ndawonye ukuthi hayi ngosuku oluthize ngoba ngisuke ngafuna ukuphazamiseka entweni engisuke ngiyenza inamba uthola kuzona baba ithi 081 45 78 132 081 45 78 132 yesibili ithi 061 593 0735 ziya WhatsApp kodwa bakuphuthuma kumele ungifonele ngoba WhatsApp ekube kube inkinga ukuphendula uthatha kude ufana nomuntu othi mkhulu angitshele sase-Durban Station athi mkhulu sengila ngitshela ngo-WhatsApp uma usuke uprepare indlela ukuthi hayi ngiyeza khehla lami uyangifonela ngayizolo usuku hayi mkhulu sengigibelile ekuseni uyafona futhi mkhulu hayi sengila eDurban Station kuze ngaloku kubambezeleka isikhathi uWhatsApp kuba inkinga ukuthi ungasho ngoWhatsApp ngoba lokho kusuke kuphuthuma uWhatsApp ukuthi usho mose ungaphuthumi yayibona lo sikhuluma nje sixoxa ufuna ukusenda Asibonga kakhulu khehla lami Sithemba ukuthi sophinda sixoxe futhi maduze nje siza ukuthi okunye siphathele khona kuphi. Siyathokoza siyabonga baphathi beBlack Life TV nababukeli beBlack Life. Siyathokoza kakhulu. Gama lohlelo ke impande zama-Afrika sigijima silale sibheka nje abantu ukuthi bafuna kuphi kanjani uma befuna into zabe ethinta izimpande ezisungulwe khona la eAfrika. Thina ke okwethu ukuletha kunje ngoba kunjalo kuwena igama lohlelo ke izimpande zama-Afrika egama le channel leBlack Life TV. Okwamanje asibonge siphinde sibonane kokulandelayo. Nisale kahle. The Black Life TV.